Eh, uFikile Mbalula nimbonile yini ekhuluma laphana nama-member e-ANC? Angazi bekwani loya mhlangano kodwa uthe uma esaxoxa nawo waze wafika ephoyintini la kumphoqa khona ukuthi akhulume ngezinto ezinhle ezenzeka ngesikhathi sikaBaba uZuma esewupresident we-ANC nowe-country. Uthe uma eseqala ekhuluma ngama-achievements noma izinto ezenziwa uPresident Zuma sewumongameli, wasuswisha off i-mic wathi angifuni abantu baZuma bangizwe ngikhuluma kanje. Uyi-interpret-a kanjani wena le nto eyenziwe uMbalula ukuthi akhulume izinto ey'thile bese uma sezokhuluma izinto ezinhle ngoZuma aswitch i-microphone? Yini eyenza abantu abafana noMbalula ukuthi uma bezokhuluma izinto ezi-negative ngoZuma bakhulume openly bangavali ama-mic, kodwa uma ngabe sekufuna akhulume izinto ezinhle ngoZuma aswitche off i-mic? How can you interpret that? Kusho ukuthini lokho ngendlela obuka ngayo wena? Ngoba mina njengomfokaMkhonza ngibona lokhu kusho ukuthi oMbalula kahle kahle amaxoki, ama-politicians angamaxoki, even though kunezinto azaziyo ngoZuma akufanele lezo zinto uma zizinhle abantu bazazi ngoZuma, kufanele bazi only those ezi-negative. Ungayidefine uthini-ke ipolitiki enjengale? Mina ngithi ipolitiki yobuxoki le. You cannot trust abantu abafana noMbalula. You cannot trust them because they use information ethile ngoZuma on their own benefit. Bathi ipolitiki-ke leyo, but mina ngithi ipolitiki yobuxoki. Wena uthi ipolitiki yani le eyenziwe uMbalula? Ngiyabonga, ake siyi-discuss.